awungicheckele lapho ukuthi iyangena ni live. Awehlise lapho. Sanibona. Akuveli ke kodwa la. Akuveli. Abaveli. Sanibona. Iyavela? Yeah, iyavela. Ongaba yiklabishi. Sanibona bafowethu. Akukho kuthina okubalekile. Okubalekile nje ukunicheck ukuthi ningene kahle inonyakeni. Nokuthi ke ngiphinde ngizibongele kunina, ngithathe nje ithuba elincane ukuzibongela kunina i-support eningiphe yona. Ngingakusho ngangingabazi ukuthi ninesandla ekukhuleni kwami. Since nje nibone ngathi ngihlukahlukene nezinto engathi zisnacks. Ngesikhathi ngikhipha ingoma i-album amakhotha ngqo, kwaba noshintsho olukhulu engalibona lenzeka kunina, nisupporta umculo wami ngendlela enosupporta ngayo. Ngabona isidingo sokuthi ingoma yami noma umculo wami mawuphakama, mina ngingaphakami, mina angehle, angithobe, ngilale phansi nje ngesisu. Khona ngizokwazi uku-enjoy umculo ngendlela right. Ngoba manje kuzokhuza umculo ngapha, ukhuza ingoma ngapha, kukhuza mina ngapha, ingoma ngapha, iParis ngapha, impisi ngapha, iParis ngapha, impisi ngapha. Bekuzogcina lokho kusimoshela injabulo yethu, ikakhulukazi kuthina noma kubantu abathanda umculo, uyabona. So ngilalile bafowethu ngesisu, ngayithoba, ngazehlisa kunina, ngafunda ukukhula. Lento eParis ingifundise okuningi, ngikwazile ukubuyela ukuthenini ngiyithole mina ukuthi kahle kahle ngubani. Ngiyaqonda ukuthi ibrand kaMthandeni inkulu kakhulu, nedi ngingumthandeni kunezinto engingazenzi ezisuke ziprove ukukhulu bami. Ezinye zazo lento engenza emdletsheni, ukuthi emdlatsheni kufika abantu aba over 10,000, close to 20,000 bezo celebrate ekhaya, uyabona. Lento sayigcina ngezikhathi zomgqumeni nomjengiseni lakhona bengasekho emhlabeni. Ngithanda ukubonga kakhulu ke mina bafowethu ukuthenini uNkulunkulu kwazile unginikeza lo mzuzu wokuthi ngikwazi ukuyisho lokunini ukuthi ngiyabonga ngisaphila, ngoba ngangicabanga ngelinye ilanga ukuthi sasemngcwabeni kaMtshengiseni lapha eMsinga, ngabuka nje ukuthi yazi uNkulunkulu mangakayinikeze nje only 5 seconds indidana ivuka ibone labantu abangaka abazoyingcwaba namhlanje, including abaculi nabalandeli bomculo. Ngabona ukuthi ngayisibusise esikhulu kakhulu kabi kuyona. Kanjalo futhi necalaha umjikijelwa, ngabona mangifika ekhaya kukamjikijelwa abantu abakaze beye kwamjikijelwa esaphila, kodwa engasekho emhlabeni. Ngabuka nje ukuthi madoda, inune eminyama mengavuka lapha inikezwe nje, yenzelwe nje umusa ka 5 seconds, ithi inune eminyama ngiyabonga ukuthi nibe nami sonke lesikhathi. Ukube yathola nje ithuba elinganjalo inune eminyama, kwakuyobe injabulo kubalandeli bomculo, kuthina siyiNingizimu Afrika, kanjalo futhi nomgqumeni nawo wonke nje amaqhawe akhona esivamise ukufika emakubo ngoba umuntu engasekho emhlabeni. Ngithi bafowethu ngiyayibongela mina ukuthi kwenzeke lokhu, ngisenethuba, ngisenomlomo wokuyibongela, uyabona.
ngiyabonga namanje bafowethu angiphezi ingqophamlando yenzeka eMdletsheni. Ngingakuqinisekisa ukuthi lo mcimbi usuzoba khona minyaka yonke, nokuthi besingenawo ama-sponsors. Ngiwenze nje, ngangiwenza nje umkunzi, ngavele ngakhomba nje isigcawu lapha ezansi kwasekhaya ukuthi hayi, nazi isigcawu lapha ezansi kwasekhaya. Ngikhombise nje abantu ukuthi into ethinta umcimbi nokujabulisa abantu ngingakhona ukuyenza. Inkinga iqala lapho mase kufanele kuxhaswane, kunezitadium okufanele ikhokhelwe imali ezinkulu, kanti ekhaya lapha ngikhokha ngalutho. Angikhokhelanga ivenue, ngangikhokhela nje kuphela isound, ukudla kwabantu ukuthi abantu badle phela ngoba kuyadliwa abantu mabefika ekhaya. Kobe impumelelo bafowethu, lokho enikwenze kumina lapha bafowethu angikwazi ungayibongile. Futhi angidinga nokuthi ngize ngenze ipost yokuthi ngizoba live, ngize ngithi ngizovela live manje sengenza ipost yabo, ngenza ihaba. Ngithe nje angibonge nje bafowethu, ngiyibongele bese nginitshela ukuthi niyingxenye bafowethu yokuthi ngikhule. Ekukhuleni kwami nje niyingxenye kakhulu bafowethu. Ziningabe izinto ezinhle ezingenza ukuthi mina nani sithandane, sibonde. Ngaphandle koku-entertainer lezinto ezomsangano lezi ezigcwele lapha kumaskandi, uyabona, nokunaka nje indaba, uyabona. So sengumuntu nje bafowethu uzoyishayela ingoma isikhathi esiningi. Ngicabanga ukuthi nginencindezi enkulu, kufanele mangibuya kumthandeni SK phakathi nonyaka noma ngo-August September kanjalo, kumele mangibuya ngomthandeni omusha. Ngine-challenge yokuthi kufanele ngibe ne-album ezolalelwa ngamaTsonga, abeSuthu, abeTswana, koLumpompo njalo njalo, uyabona, ko-North West, uyabona, ngoba iParis ihambe ingakhele izihlobo ezintsha, ingakhele abahlobo abasha. So senginencindezi enkulu manje ukuthi uma ngirelease album sefanele ngicabange manje ukuthi angisaculeli iKZN kuphela, kodwa noma ngisho ukuthi sakhulela empini nabafowethu, kodwa kufanele kube khona nje ingoma njengoba kade kukhona iParis, mhlambe nje sibuya neNigeria kwazi bani, yabo, mhlambe sibuya neDubai kwazi bani, mhlambe sibuya neSwazini, uyabona. Ngiyafisa ukuthi umuntu wami eSwazini, uyabo. So bafowethu siyabona khona, ngiyathembisa ukuthi ngizowuculela umhlaba ngoba sengiyakuqonda ukuthi umculo wami usulindelwe ngabantu abangekho kuyi-local yaseKZN. Ngiyabonga kakhulu bafowethu lapho. Ningixolele futhi ukuthola mhlambe makukhona izinto ezikhulunywa ngami nabantu abakhuluma nami kusukela ngiyo-top 10 okhozini ngingakhankasi, yonke leyo nto leyo ngingayichazi. Angiboni ukuthi ngisezingeni lokuchaza, angisekho ezingeni lokuchaza. Into engihlanganisa nani, ngicabanga bafowethu ukuthi umculo nezinto ezinhle. Uma kukhona lapha engenze khona iphutha, kubalulekile ukuthi ngixolise kini, kodwa uma kukhona futhi lapha engenza khona iphutha engisukelwa khona, anginazo isidingo sokuchaza. Kufanele ngidile nalowo muntu kuphela, uyabo. Ngidile nje nalowo muntu loyo, uphinde iqhubeke impilo, uyabo. Angisiboni isidingo sokuhlala njalo ngizoba inkebelele la emafonini ngenza amavidiyo ngichaza, uyabo, noma njalo sengiyinkebelele ngikhankasa, uyabo, ngikhankasela izinto engazazi ukuthi iqale kanjani. Ngiyakhumbula ukuthi manginominatewa mina la benginominatewa khona, akaze ngikhankase ukuthi ngicela ukunominate. Uma senginominathiwe futhi nakhona futhi angaze ngikhankase ngithi ngifuna ukuwina, uyabo, because mina ngazi ukuthi bafowethu sinoshaka lapha iLembe. Mangakubuza ngithi uShaka uneyindondo ezingaki, alikho iqhawe kwaZulu eliphophula njengoShaka, uyabona. Kodwa mangakubuza uneyindondo ezingaki, unamatrophy amangaki uShaka, wahlonishwa ubani, ngamuphi umkhonto wathiwa hayi sakuhlonipha Shaka ubani, ngoba uShaka wayedla abantu ngejozi, ngekwa nje egwaza abantu, efaka umkhonto ewukhipha oba inkunzi, uyabona. Njengoba kade ngenza into ade ngenza eMdletsheni nje, benginikhombisa khona lokho ukuthi iqhawe aliverifywa ngabantu abathile ukuthi liyiqhawe. Iqhawe libe yiqhawe ngokuthi libe yiqhawe, uyabona. So ke ngicabanga ukuthi mangizaphethe nje umkhonto ngizabagwaza, qhawe bambulele lapho ke, uyabona. Ziningi indlela zokugwaza. Ukugwaza
yikho uqopha imlando imlando ade sokuqopha nje emdletsheni, uqopha umlando ngama-performance amahle, uphinde kube uqopha umlando ngokucula ingoma ezothandwa ngabantu. Khona kubagwaza-ke wona buqhawe-ke lokho, uyabo. Akekho ongazi ukuthi njengoba siphila emhlabeni asifani futhi sineyipirithi engafani. Uma kunento okufanele uguga amadolo ukuze uyithole, mina ekudalweni kwami angidalelwanga ukuthi ngigugele amadolo ngihambe ngiguqela amanye abafana, uyabo. So awukwazi ukuthi wena ma ungumlandeli ngenxa ukuthi wena udinga into ethile, ngoba ezinye izinto bafowethu, ikakhulukazi ama-Red Nation, kunezinye izinto zenu engicabanga ukuthi zithinta nina zingithinti mina. Njengalento ukuthi nihambe ningiqokela imbangi, nithi nginembangi, ningiqokela imbangi. Ba-right laba bantu abayibiza ngey'mbangi zami, mabekhuluma bethi ngiyimbangi, mina ngiyimbangi, yabo. But abantu abarongi nina, nihlulwe uku-understand iqhawe lenu ukuthi iqhawe lenu liphila mpiloni, likusiphi isigaba, uyabo, likusiphi isimo, uyabo. Nina nesimo senu, mina nesimo sami, uyabo. So yiyo lento egcina isiyenza ukuthi kuqhamuke izinto ezifana nama-competition, nginganitsheli ukuthi ningavoti, nginganitsheli futhi ukuthi votani, uyabo. Kodwa ngifuna ukuthi into eniyiqala nina niyigcine nina futhi, ngoba yile nihambe nami ningitapela abantu, ngiqokela abantu, nithi nansi imbangi yakho le, nansi imbangi yakho le, nansi imbangi yakho le, ekubeni ngisho ngithi leyo nto leyo I'm not interested kuleyo nto enjalo, uyabo. So mangithi angikho interested ey'ntweni zokuhambe ngiqhathaniswa, nina nik-enjoya lokho, kumele nginikeze ithuba lokuthi enjoyani-ke into eniyithandayo, alikho icala lapho, ni-enjoye futhi nidile nayo nina ngendlela yini, uyabo. But mina Mthandeni nginento yami engiyenza ngiyi-one, futhi ngiyakwazi ukuyiqala into yami ngize ngiyinqobe ngiyi-one, uyabo. Bese nina njengabalandeli bami, makukhona izinto eni-entertainayo noma ni-enjoya nje, ni-enjoya ukuyishayela umuntu, uyabona, ningangifaki lapho, uyabo, yabo, because ngeke ngiyicontrol inhliziyo zenu. Makukhona umuntu enihela umnabisa, yabona, okwenu lokho. But mina angicabanga ukuthi angingeni lapho, ngoba mina ngi-acta kanje. Njengobona ngikhuluma la, into engiyikhuluma la iyona engifaka ekukhulumeni, into futhi engiyikhuluma la iyona engikhipha ekukhulumeni. So ngicabanga ukuthi uMthandeni uyedwa imina, igcokama lilodwa imina. So uma ubona mina ngikhuluma, uma ubona ngi-right ngijabulile, yazi ukuthi ngijabule. Ngingathi mina ngihleka la, udibana nomlandeli wami ecasukile egwaza abantu, bese uthi mina ngigwaza abantu, kanti umlandeli wami ogwaza abantu, mina angigwazanga muntu, uyabo. So ngiyanika i-freedom, ngoba ziningi izinto engizenzile, ngizama ukuvikela nina abalandeli bomculo, nginitshela ukuthi le nto iyabheda, kuthiwa hayi isikhova siyabheda, isikhova sine-pride, siphakeme, uyabo. Nginiqwashise ey'ntweni ngithi le nto ey'ndondo, lo mcimbi ey'ndondo iyabheda, yazi yafa imicimbi ey'ndondo, nginitshela. Ngithi hayi isikhova sisaba inselelo yani. Mina ngizelanga inselelo la, ngazela ukuzosebenzela igama lami nokuthatha umculo kaMaskandi ngendlela yami, ngubeke kwelinye izinga ngendlela yami. Angizelanga mina ukuzokhompyutha nabantu nokuthi ngingalali ebusuku ngibe busy nabantu. That's why muzothola ukuthi anginayo mina imali yokulama competition. Nginemali yokusiza abantu, yabo. NjengoKhisimusi kunemindeni engenabo abantu abasebenzayo, othola ukuthi engazi ukuthi izodlani, kufanele ngi-attende lowo mndeni, kumele into ezonginika isibusiso, uyabo. Kanjalo futhi ngaphinde nganenzela umcimbi omuhle ngoJanuary ngomhla ka-6. Yonke imali yami engangiyikhipha lapha ngayithatha leyo mali ngilo ngama competition, but ngisibona isidingo, and ngeke ngitshele wena futhi ukuthi angenze leyo nto leyo, ngoba mina ngiyayimela into yami, yabo. So ngicela ukuthi manenza into zenu, isitambe nisixova lapha nisixova khona, musani ukuxova isitambu bese nithatha nami nizongifaka kulezo zinto lezo zenu. Mina ngumthandeni, ngiyonitshena lapha engingafuni khona, ngiyonitshela futhi lapha engithanda khona. Njoba ngibonga isupport yenu nje, ngibonga uthando lwenu, ngibonga futhi ukuthi nikwazile ukufika emdletsheni ngisaphila, nginomlomo okuyibongela, ngayibongela kunina ngathi ngiyabonga. Kulokho kube isibusiso esikhulu kumina, uNkulunkulu anandisele bafowethu. Kodwa ningaxovi izitambu zenu enisuke nixova bese nifaka nami negama lami phakathi. Ngiyazi ukuthi nabantu abaningi abangisupportayo abakholelwa kumina, kodwa into esengiyikhethile, ngikhetha ukuthi
mawumlandeli akucaca ukuthi umlandeli, landela indlela mina engiyiyona. Uma mina ngithi ngibhekele wena uphume ubhekele, kufanele uyimele le nto leyo uyibhekelile, ngoba nami ngiyimela into yami yokubheka le ngingedwa, uyabo, futhi ngiyinqobe, angaze ngihluleke. So lokwathi inhlo mina into yami engizoe ngiyiqalile ngithi ngiyiqalile ke manje angihluleki sidalo kuyona, kodwa into eqondene nomlandeli, uyabo, angikwazi ukuyigaranta because umlandeli wenza kwenzayo, uyabo. So ke bafowethu ke ngiyacela ukuthi ukuze sihlale sijabule umculo ube mnandi, nikwazi ukunderstand umuntu ukuthi ubhizi ngani, ningamcabangile, yabo. Manje ngibona ngithule ngingakhulumi, ningangicabangile futhi ningangikhulumela ngilona idlozi, uyabo. Ngi-right njengoba nisuke ngibona ngithule, ayikho futhi into engingayiboni, zonke izinto ngiyayibona, but angisiboni isidingo sokuphawula, uyabo. Angisiboni isidingo sokuphawula, uyabo. Ngibuye ngizocwebezelisa ubuso lapha ngithi ngichazela nina, ayikho into enginikwaliti ukunichazela yona. Uma khona into oyizwa ngami mawuyikholwa leyo nto, yabo, makuthiwa nje ngisibonele, makuthiwa ngiwile, uyabo, ngathi ibhala kaxa phansi, angithi yabona, enjoya lokho noma uphatheke kabi makuthi ubungafuni ngiwe, yabo. Ayikho into ezichazelwa yimi ngithi hayi ukuze ngiwe ngangifaka amakhokho, ngangawafakile amakhokho ngashayelela nana, ngiyichaze le nto leyo. Mawungibona ngithi ibhala kaxa ngiwa, thatha leyo nto leyo ukuthi simbonile ewa, uyabo, ewa njengesele, uyabo. Thatha leyo nto leyo, hleka leyo nto leyo kwedlule, angithi yabona. Uma uze futhi umuntu ekhuluma ngami, ngolindele futhi ukuthi uzobona mina ngizojustify, ngichaza ngithi hey, leyo nto ekhulunywa usibanibani ngami ngamanga, mina nginjina, mina nginjalo. Mawukholwa ukuthi nginjalo u-right, uyabona, ukholwa lokho ukuthi nginjalo, kodwa futhi ngoba impendulo hayo uthi nini ninazo, uyabo, nini impendulo ninazo, nifuna nje kuphela umuntu lokho azoba into abelele echaza la, uyabo, impendulo nina ninazo, ayikho into engingayiboni. Senahlakanipha ngihlala ngibona nichaza la, ukhona mfana into ongikhombisa yona lapha ku TikTok, thothi qhamuka umuntu ku TikTok ekhuluma into enengqondo nje, lo muntu okhuluma into enemqondo kanjena, uyabo, kube sengathi uhlala nami la endlini ku TikTok, umthole umuntu echaza ethi yabona ukuthi kwenzeka kanje, bengingeke kwenze kanje ngoba kunje. Ubona abantu bahlakaniphile labantu labo, baxabaza thina. So manje nina nihlakaniphile, sengiyanazi futhi nina senazi ngisho ukucula ukuthi uculwa kanjani, senikwazi ukutshela umuntu ukuthi akabheki kahle lo ucula induno lo. Uyabo, nina nina dangerous nina, uyabo. So nje angikwazi ukuthi ke nidlale nina ukuthi njalo kwenzeka into uzochaza, kwenzeka into uyochaza. So angikwazi ukuchazela abantu abahlakaniphile, uyabo. Niyazazi, niyakwazi ukubona into ukuthi lapha ngiyasukela kudlalwa ngami la, niyakwazi futhi ukubona ukuthi ayila eyakwethu akudlalwa ke ngayo la, uyabona lapha kuyakithi ke eyakwethu ke lapha shuthi bidlile ngesikhathi ngisayidlela nje, uyabona, hayi bidlile yakwethu. Abalandeli bami bayazi ukuthi ayi yabona inkabi yethu lapha abayisukeli ke lapha ibhedile la, uyabo, ikejile inkabi yethu la, nami ngihobe, yabona, ngihobe ngibona ayi vele kumoshekile, yabo, uyayibona njengaleyo. So uyabona ukuthi nina ayikho into enidinga ukuchazela yona ngoba nihlakaniphile, nikwazi ukubona. Ngisho umuntu kuthiwa uzokwenza ibhizinisi, kusho nakuqala nithi hey, lo muntu uzokwenza ibhizinisi ngokuthi pho yini okufanele ngiyichaze mina. Yikho nginiyekela into eziningi enisuke nikhetha ukuba ingxenye yazo. Uyabona nje ngisibonelo, uyabona kade nginominate okhosini kwi-top 10 ukuhlanganisa unyaka. Abantu abaningi babethi mabehlangana nami bethi hawu wena yini ungaphumanga kule yanto, uyayizwa ngisho bathi le yanto beshi top 10, yabo, yini ungaphumanga kule yanto ngoba into ocaca ukuthi yaphe besigadile ukuthi lento lena izovele uyifaka office, yabo. Ngiyabuthi yela abantu abakangazi labantu, mina ngitsheli babhema ukuthi ngihlakaniphile awuthi ngitshela ukuthi ngihlakaniphile. Uyabona leyo nto leyo ukuthi mina kuthiwa ngiphume kwi top 10 into ababeyilindele,
ilindele nangabantu ababenza lesa stambo sasixova lapha ukuthi vele ngizokwenza njalo and babe nezinto abazozisho uma sengenze njalo. Kwazoqhamuka abantu asebengabalandeli bami abangama fake sebechaza bethi ushaya ingoma emnandi ujike yaphuma ku top 10 akanangqondo uyabo. Qawe bese kuvotela thina yazi qhawe lento yenzile isiphoxile imnandi iParis ithanda yonke indawo uphumelana manje ku top 10 uyabo into engisho. Okay omasonda bakubonisa yabo inkinga wena qhawe ngathi akatshena uyabo abantu aphila nabo nje kushiya ugoloko nje kuthiwa kushiya ugoloko nje abakubonisa ngithi yabo base ngibona ukuthi la bantu bahlakaniphile ake nginike ithuba bona ukuthi bengibonise yabo bathi phuma khona babezogxeka ukuthi uphumelana yabo futhi ukuphawula kwami ngithi mina kulungela ikhala ngibe mina ngizazi imfihlo yabo ngoba nakhona ukubatshena imfihlo abantu sometimes sinento okufanele ungayitshena abantu uyabona nje mangakutshena kunabantu abanjengo nje oMalema oZuma no Ramaphosa abantu abakwipolitiki uyabo bakushenge uyabo kunezimfihlo ezazaziwa bakushenge othola ukuthi ushenge lezo mfihlo lezo akazayihlebele ngisho noyedwa enkathini wazi wahamba emhlabeni yabo. Kunezimfihlo ezazoba kuZuma uzolokhu ethi nje ngisazokhuluma uyabo ngizokhuluma yabo ngoba ethi ngizokhuluma kusho ukuthi khona into angayikhuluma kodwa manje uyazi akufanele ayikhulume. So manje shuthi uyasabisa ngokuthi le nto akwenzeke lento ayidingayo ngoba uzokhuluma kodwa futhi le nto uyazi ukuthi angeke ayikhulume iyimfihlo yabo. So nami njengomculi oprofessional angisiboni isidingo sokuthi ngintshene zonke imfihlo ngizoba inkabelele ngenza ama video la ngichaza yabo ngoba ngiyochaza ngelilanga into eyonenza ukuthi nibulalane yabo. Khona into engathi ngiqeda nje ukuyichaza ukuthatha isibhamu yobulala umuntu. Kunezinto nje kufanele ngidile nazo mina yabo. Ngidile nazo mina njengompemo ngidile nazo ningazazi mina yabo. Uthola ukuthi sengaze ngayinqoba into ngayiqala ngaze ngayinqoba ningayazi. So akuyona yonke into engiyikhuluma nani noma engiyoyivezela umphakathi. Engihlanganisa nomphakathi umculo wami mawube mnandi mawubhedile kulungile ngiyobuye ngizame ngokuzayo uyabo. Akho sokele ngenasici uyabona. Ithime njani engakorelo njalo nje 5-0 muthi alalela u4-1 score 3-0 makwenzekile ke 3-2 ithime njani engakorelo. Ithime njani engakorelo yikho amanye amateam egcine ekorelo engakorelwanga uyabo. Kuthiwa hawu lethi ngoba sithi winile nje kodwa manje yini ngathi manje igoli lingene ngakuyo uyabona kanti on goal uyabona. So igame mina indlela engidlala ngayo ihlukile kubantu abaningi. Uyazi ukuthi mina anginqeni ukuthi mangishaya ifree kick ngivele ngingakhahleli ibhola ngingalisi ibhola ku goalkeeper. Ngivele ngibuke nje uyabona ngathi kunekhanda ngathi inhlamvu kamango uyabona. Ngivele ngitarget nje ngivele ngitarget leli ikhanda leli. Ukuthi go crossbar iphakathi yabo ngoba akuyo indlela zokushaya igoli ihlukene uyabo. Zihlukene. Ngivele nginombole nje ngithi ngishaya ifree kick ukhipha yena uvivele uthimisela ama gloves uvivele ishot lami. Ngivele ngibuke nje okunekhanda ngathi inhlamvu kamango la kulokho laba bo4 mina. Ngivele ibhola ngilisa straight leli ikhanda leli khanda ngathi inhlamvu kamango. Ngivele ithi go kuleli ikhanda ibhola bese lothi halakasha phakathi. Yabo noma ngishaya ikhona ngingalise 18 uyabona. Ngilishaya ibhola ngipile nekhanda ngibona kumina nekhanda lapha kubamba amasende kumile kubamba amasende kumile ngishaya ifree kick yabona kubamba amasende kumile nekhanda lenhlamvu kamango bese ngivele mina ngitarget ikhanda kuqhubeka yabo.
So ngeke ucabange nje ngami futhi akekho umculo enewuphinde nimthola nje eNingizimu Afrika ngikhathala ucula igospel, hip hop yini, ilokhu yamakipibi lezinto lezi yabo. Okay, Konke laba lento ikhona umculo. Akekho umculo ofana nami. Ngiqhawe impela mina. Lento futhi lento engitshela ukuthi ngiyo ngempela mina. Uyabo. Ngiyo ngempela. Ngisegoli la ngikhona. Yabo ngisegoli la ngikhona imbonga mpisi. Kungakhuphuka ikokoroshe ngodwa ke noma yinini kusuka manje. Ngeke ngichaze. Yebo bona yabona ikwali intaba ubhokufela. Ngeke ngichaze. Mawusumbonile ikokorosho wakho la. Awulazi. Yabona. Lokho nanti iphela. Awulazi. Ngisegoli la ngikhona la imbonga mpisi. Lapha engidweba khona yabona engidweba khona olayini bami ukuze ngikwazi ukuthi ngishaya ababhema yabo. So bafethu nje lokho mina ngumthandi oyimele uyabona, ngumthandi oyimele, angina depression angina trauma, ngumthandi nje oyimele. Ngimpisi nje obungibona nje yabo. Nje nofo lapha ngoba nginothi kumakhaza lapha eGoli ngathi imvula ingene kakhulu phansi yabo. Ngumthandi nje oyimele futhi ni happy, nginesikhathi sokuthi ngiyodlalisa uPopayi laba engibazalayo yabo. Nginesikhathi sokuthi ngicokoncokole nodala makufanele ngicokoncokole nodala yabo. Nginesikhathi seginqi kade sishaya iginqi nje manje lombuzeni la uyabona. Nginesikhathi seginqi sokuthi ngishaya iginqi ke manje. Yonke into yami ngiyenza ngesikhathi. Futhi ayikho mina ikhole mina engangehlisa phezulu ngakho umuzi kaBaba. Ngixoza ugodo, ngiqonqotha isipikile. Bese kuthiwa mina sengwelwe induku ngoba manje sengikuthi nqe imessage kwathiwa hey nangu ubani kwathiwa nangu ubani sethenga imoto yabo ngoba anginamona angizonda umuntu. uNkulunkulu ngibusisile ngalokho angibusise ngakho yabo. Baningi abantu abafisa ukuba yimina uyabo. So anginasidingo somona sokucabanga ukuthi uyabona ngize ngiyabona ngingalali ngistress ngomuntu yabona. Angisiboni isidingo. That's why ngiphumile kule nonsense leka maskandi ngoba mina angikwazi ukuacta ingxabano yabo, because la khona umona khona nengxabano. Kunokuba ngiact ingxabano kufanele ngifike ngicule lapha kwi-CD ngicule abantu. Uma umuntu engisukela kufanele ngivele ngimlande nje ngesibhacu fresh yabona. Umuntu mayenza into nje engibona nje lo phuma esandleni vele ngimlande ngesibhacu nje fresh yabo. Nibona base ngihamba inkantolo nje inkantolo wavulela ubani icala angijabona sengihamba inkantolo nje ngimlande ngesi. Futhi ke okwesibili kufanele ngidecide ukuthi lo muntu mangimlanda ngesibhacu ngimnika udumo lolalifunayo ngoba ngimziba yabo. Yabo ngoba ngimziba ngimfaka voicemail kunodumo alidingayo. Manje isibhacu somenza ukuthi athi mayivuka esibhacweni aphinde futhi yabona. So manje fanele ngikhethe futhi akufuneki umuntu nginika isibhacu. Shilo umuntu fanele ngimbulale yabo. Manje sekufanele ngikhethe phakathi kwentimbili ukuthi ngazela ukuzobulala abantu la noma ngazela ukuzocula yabo. Yingakho ugcina ukuthi akekho umuntu oshawayo, akekho futhi umuntu onakwayo, umuntu ufaka voicemail, akekho futhi umuntu obulawayo. Kuyaculwa, kuyaphunyelelwa, umuntu onomona ushawa ngempumelelo kuphela. Kulonyaka nje nawe la ukhona ngoba akekho umuntu ongenaso isilwane sakhe abelethiswa sodwa nasi isilwane yabo. Isilwane sithembe emahlombe yabo. Sishawa into eyodwa isilwane ukuthi usenze sikufile ukuthi asikho yabo. Ngoba uzalwa nganaso sikufile nje ukuthi asikho empilweni yakho, sikufile la sibona ngempela nje umuntu akanendaba ngempela yabo. Uqhubeke nempumelelo, uphumelele sikhona isilwane uyabo. Uphumelele sikhona sisemhlanje nje wendoda yabona lapho uma ukuthi isilwane lesi siyoma sizothi iyangiphuzisa wendoda yabo. Yangiphuzisa kade ngihleli manje uyabusa uyabo. Kanti nangizela ukuthi ungabusi yabo. Usathemeza into ayishaya isilwane yabo. Ilikhiphela lokuzana ikani emahlombe siphuze isilwane isifunza inyama. Mangicosha inyama egqokweni esithebeni ngisifunza isilwane ngidle mina ngifunze lesilwane
esasibekela ukuthi izovala impumelelo yabo angithi yabo sigcina sibone silwane gcina singabangani lesilwane kahle kahle uthola ukuthi ngaphi inhloso yasimbi ngoba sitete msikotele kimi emahlombe sitene sithi ngeke ngisuke la kumthandeni kodwa manje sigcine sesibuka ukuthi yazi lo muntu ngiyamdinga ngoba manje lo muntu ubuye ngifunze iqatha yabona ngiyadla lo muntu ngizobhizinisini nanokuthi enye into engikhiphe kulezi zinto engenasidingo ngoba fanele i-understand lento le mina mangidalapha ngiyadalapha mangikhuluma iqiniso ngikhuluma iqiniso iqiniso lengikhulumayo ngithole ukuthi kunabaculi bamaskanda abayibiza ngeimbangi zami mase ngithola ngoba indaba ziyafika kimi angifuni mina indaba ziyizela zona kimi yabo mase ngithola ukuthi uvela uthola ukuthi lo muntu kuthiwa egcekeni kubo bayebeshayana kuphi ikhanda phezulu komunye yabo khona basupporta mina ama Red Nation khona abantu basupporta lo muntu weceke yabo mina ngiyazi le nto ekhaya yabona ekhaya nje kunogoga abaningi umzomkhulu kodwa nje bakutshela kahle abafana ngisho kuncane ngakho ukuthi hey umfana yoqathaza usambu la kusemdletsheni uyayibona so nginabalandeli ekhaya kubo labantu uyabo umuntu umbona wena engathi une-anger uyaphusha ukuthi asukile kanti akasalwi nami uselwa nabafowabo uyabo abasupporta mina egcekeni yabo so nami makukhonto encane ngamphendula lo muntu loyo ugijima hey uzwile bona ngiphendulile igcokama yabo ngoba abafowabo bamthatha notice angithi yabo abafowabo banje uyaforsa wena ngeke ufane negcokama wena yabona ngoba impela akekho ofana nami yabo so ngithola izinto eziningi nokuthi makufika ezinye izinto ngomuntu kuwe ugcina uthola ukuthi yazi mangathiwa kahle lo muntu okhuluma indaba zabantu yabo ingagcina indaba zalomuntu ngendlela lo muntu ayihlazo ngakhona ingagcina ihlazo linamathela wena oshoyo yabo thina njengamasoka safunda ukuthi into eyikhuluma ngomlomo iyenzeka kwesinye isikhathi uthi ushaya umuntu ngayo kanti singcolisa wena isiveza ukuthi wena umuntu onjani yabo so nje izinto engitholile lezo kuyajabula ngonkunzana lokho yabona kudayisa imbuzi ngoba ngamavukane kuyaxoxa kudayisa imbuzi lapha kuyelokhuzini nabo la umaskanda bayixoxa lento ukuthi hey lo muntu lo uzongiphendula mina yabona try akuphendulanga sitheni siyahlekwa njalo yabo so bayakhuluma bayaqoshelana abantu lapha yabo inaba nje osigwebo bavela bebonga la bethi ngiyabonga umthandeni ukuthi angithinte ngiqashwa ngisho ukuqashwa leyo nto leyo itshela nina abalandeli enifuna ukuchazelwa yonke into yabo ukuthi mina mangithinta intibane yabo nje uzibuke nje ukuthi ngiyabaprovela nje ngiyaprovela ngikhanda intibane ngilokho intibane mayithu lokho ngiyithinti yabo lokho ngiyithinti ikhala lokho ngiyithi yabo lokho lesikhathi ngilokho ngithinti intibane ikhala ngiyithi intibane yagcina isiphila yabo le ntibane nithi nidumile intibane iyathamba intibane yabo njoba ngikhanda intibane ngizama ukukhombisa nina ukuthi nabangithukayo abanginaka ngisho ngasabanakile bafuna ukuba yilento ezentibaneni uyabona njengale nginikeza answer lula so why kufanele nginichazele yabo why kufanele nginichazele ngisho nina neyiphonga enkulu why kufanele nginichazele amadle bacijile yini kufanele nginichazele ngoba phela bangithinta intibane iphakama intibane ithandwa abantu yabo kusho ukuthi nalona onginaka ngingamnakile ufuna ukuba shuthi lento ikimi uyayibona njengale lento esibusiso ikimi ngoba ngusibusiso nje yimina kahle umuntu ophethe lento yoduma la lento ngoba special yabo futhi ngaphuma kuwe vele kuyabheda yabo so nginiprovela ngentibane nje into elula yini kufanele nginichazele nina izinqazo gogo beni yabo yini ufuna ukuchazelwa yimina yo shit yo bloody fuck yo bloody Snoop Dogg ufuna ukuchazelwa yimina so ngiyanenzela nje izinto ezilula ngobuhlakani nginikhombise ukuthi kunje nginikhombise futhi lokho ukuthi kunje yabona ufana indaba nje kalwa akuthi ngikhuluma lento kalwa ngabomu yabo nje bangababuza laba bantu ngithi mina yipi event enakana ngibona kuyo mina ngiphefuma nolwazi
ededelwe nje ulwa ekampanini yakhe wathiwa ayike nanti igcokama hayi yabona mashiye yabona uyasho ulwa liyasho igcokama yipi nje ifestival enkulu nje kuthiwa mina ngicula nolwa manje nina nibona ukuthi bese ngizoqala ukuyogibela nolwa estage emdletsheni lapha ngenza khona ubunkunzi bami lalelani la mina ngiyili ngigodla ingane ekhwapheni impi yami ngiqonda nje ngqo angigodla mina ngoba ngatshela labafana bakithi laba ngitshela abafana bakithi laba ngababizanga amagama uyabo ngithi bafana bami shayani ingoma yiyo lento yonifaka ebantwini ingoma intando ngabantu ningancingi kimi ngoba mina ngiyashaya uyabo so ngakathi ngishaya abantu ngugodle kwaphela la uzoqinisa ikhala ingane sithi ayi mina futhi ngilambile kanti mina angalambi mina mina ngisakhendla yabona ayi mafuthi ayizengilambile manje edliwa nini yabona so angigodlane kwaphela angigodla ingane kwaphela impi yami ngishaya ngqo one man yabo one man so manje ngibona lapha nje emdletsheni kwenzeka liyanqoba mlandi yayenzeka nje ngase ngakhipha imemo ngamema wonke umfowethu owayezokhona ukuphumelela ongekho busy yabo next year ngonyaka ozayo izobe sinama sponsors ke lapho ke mfowethu kawo lapho zobe sefona ioffice lapho iMMP ibe siphuma incingo nje lapho sebefonela abantu sebeqashwa ke lapho izoba ngi4 ngicabanga izoba ngi4 iviki lokuqala next year zi4 ngibe lapho sewumdletsheni impela ke sekuyi festival lapho ngoba okwamanje bekusewumkunzi bami nje yabo nginikhombisa nje ukuthi lento ezinye izinto angizenzi mina ngenxa yokugwema into ezithile yabo yaba ngoba nje mina angazi kuyopheqwa isikhulu seOrlando ngoba yona ngipheqwe isikhulu seOrlando ngoba nakusithi sithi hayi ngiyakubona ndoda usunayo yonke into kodwa ngeke udlale la eOrlando gaxa ukhodo lapha emva kwesipikilini emva kwesivalo kulenga nehosta yesivalo so nginezizathu and izathu ezama ngikoleti ukuyichazela abantu yabo so lapha emdletsheni kuyithi impela emdletsheni mangithi nje nasi isicawu yabo fana workshop ngathi ngibuya phesheya within 3 days bathi mangifike workshop kwagcwala kwanje ngokuhlala khona abantu abaqabulanayo lapha yabo hlale beqabulana njalo abantu lapha workshop lapha ucije umlomo wanwila yabo so manje ngofika waqabula incwa hawe nangu bani sebemile njalo sebeyabuka yabo yebo uthola ukuthi abanendaba nawe mhlambe bawu30 noma bawu50 yabo so ke manje mina ngiyena umuntu wamanga yabo ngayibona usento na yokusuka ngishone workshop ngithi ngiyo celebrate iParis nabantu eko workshop eThekwini noma eJP la eGoli yabo vele bayaqabulana abantu ngizobafica lapha yabona kodwa emdletsheni abaqabulana yabona emdletsheni lapha kunezimbuzi elokho ezithi imbuzi uma kushona ilanga kunenje kunigijima neyithambithi yabo abekho abantu abaqabulanayo yabo lapha na ungayinyaphi ihlwele lapha yabo kusemakhaya lapha uyabo so mangenza lento emdletsheni bengikhombisa ukuzethemba nokuthi nginikhombisa ukuthi ubunkunzi bami bungakanani yabo ngoba mangizoncika lapha workshop ngisho ngakusasa yabona ngisho namhlanje ukuthi kuseni ngizobe ngise workshop ungabona into ezobe ise workshop uyayibona njengale kuphinde kuzoba ezinye izinto okufanele understand nabalandeli ukuthi kunabantu ababukhandayo uqhawe bese khona abantu abangabukhandi yabo mina ngisho ubona umfaniswano wabalandeli bami awufani ama Red Nation ukufice iskiphe esibomvu esibhalwe ngenye indlela esinye esibhalwe ngenye indlela ngoba ayiprintwa ndawonye yabo osempumalanga usprint empumalanga Cape Town usprint eCape Town oseGoli usprint eGoli yabo ayiprintwa ndawonye yabo yingakho ke ilapha ngibona khona ukuthi awunamandla yabo amavoti ami njengoba lapho cause ngingaphuma namavoti awu700,000 something ungathola abantu laba bevota ngamavoti nga1 shuthi nginabalandeli abaku700 nginabalandeli aba-over wona yabo kodwa badecide ukuvota shuthi baku700 something yabo kodwa mina ube ngathatha imali yami lena ngenza ngomcimbi emdletsheni nga-add lami ngavota lapha yabo ngabe nginakho ukudala ukuthi yabo
Yeah. uyayibona into engishoyo. So manje ngiproud, ngiyayiqhenya ngabalandeli bami, baningi futhi bangithanda futhi bangikhathalela. Kunaney'mpisi engakwazi ukuvota lokho uyabona, engakwazi ukuvota lokho, nazo zingezami yabo. Ngeke zibe ngezami ngenxa yokuthi zikwazi uku-emaila, zikwazi kufanele zikwazi uku-emaila yabo. Zingakwazi uku-emaila zinjalo, zingakwazi nazo iy'mpisi lezo ezami yabo. So kuyimpisi yodwa indlela ukuthi zikukhombise ukuthi ziyakuthanda, ukuthi zenze lento ezayenza emdletsheni. Awusuka madoda emdletsheni, hayi emdletsheni kwakugcwele bafowethu emdletsheni uyabona. Ilapho ezayikhombisa khona-ke impisi ukuthi hayi siqhishile lo mbhemi siyamthanda sinankinga, uyabona into engishoyo. So kunobuqhawe obukhandwayo bese kuba khona ubuqhawe obungakhandwa obuyibo nje. Yikho mina uyazi ukuthi mina ngisho kuthiwa kwenziwa izinto zama-competition, mina ngisho ngingathola manje kuthiwa wendoda awukhankase yabona unumber 10, kodwa into ofuna uyinake kuyothi kushona ilanga lelo wonke umhlaba uyobucheme nami. Yini enza lokho? Ingoba ngunombolo 1 ngokwezulu uyabona. Ngiwunombolo 1 ngokwasezulwini. Number 1 no 2. Uyabona, angiyona number 1 no 2 mina. Unombolo 1 ngokwasezulu, unumber 1 ngenkani. Ngani mina ngahlukanisa unyaka ngawuhlukanisa unyaka, ngingawuhlukanisa ngama terms and condition ukuthi kwenzakalani. Ngohlukanisa nje umpunzi nje. Ngawuhlukanisa Richards Bay lapho kuthiwa kwangasadlalwa khona, kuthiwa kwasekumiwe yabo. Baze bathi DJ kuntshatha. Intshatha. Musu lokhulana nabantu lokhu ukuzika namabhodlela. Labantu labafuna iParis. Ngawabona ama video ngangiyiwale la ngangisa khona kwayesele le lokho ngangekho nje lapho yabo. Kwadlala iParis yacula yonke inkundla ukuze kwazi ukuthi umcimbi uqhubeke. Uyayibona le nto le ukuthi isho ukuthini la nto? Isho ukuthi ngunombolo 1 ngokwasezulwini. So anginaso isidingo sokuthi ke ngibe namaplana nyana ngoba uNkulunkulu uyakudikile uma ulokukhanda amaplana. Awucabanga ngimile nje ngithi mina ngiyabonga uNkulunkulu amnini mandla wonke. Wanginika le ndondo. Ngibe ngiyazi kahle deep down enhlizweni yami ukuthi lento inomshikashika. Mina nje angikwazi ukuthi ngibe nomlandeli, uthola ukuthi nginomlandeli oyedwa, yabona mfowethu ngoba uwedwa. Kodwa manje usuhamba ungivotela ka50,000. Usungivotela ka50, futhi wena usungabantu aba50,000 uwedwa. Ebese ngisuka lapha mina ngiyothi mina nginabalandeli abaningi noma kusuke wena uzohamba utshela abantu yabo. Yes baningi usho. 50,000. Lethe iyafana ukuthi ngamadoda ali10 ngingedwa uyabo. Usutshela yes baningi singama Red Nation kodwa usho abantu aba50,000 abanguwedwa. Uzukuwinele lokho ukuthi wena ube ku50,000. Yazi. So manje leyo isimoshela umdlalo uyabona. Isimoshela umdlalo. So into enjengaleyo mfowethu ukuthi mina yami into ayikhanda. And into yokulima mina ngiyenzi. Yabona into yokulima, wazi ukuthi ngakuthiwa khona into ekuthiwa inansi ukulima. Angiyenzi mina into yokulima. Ngiyakutshena mina ngithi uyabona kufana nento ku-YouTube. Nginobani manje 13 million. 13 million. Yabona njengamanje ngibheke ku 14 million ku-YouTube. Lapho ku-YouTube kunama option. Uyakwazi ukubooster lapha ukuthi lo 14 million mhlambe ngushaye ngeviki ngo5 days ukuthi ngizoshaya lo 5. Kuyavela lapha ukuthi upressa la ayavela ama options zonke yabo. Umbuzo uthi mangithatha 200,000 yabo ngiyobooster ama million lapha ngoba ngithi ngifuna ukushaya u13 million lenginayo. Ngifuna ukushaya ngenyanga. Lese mhlambe ngoba ngizokhipha umthande nje SK. Mangithi ngifuna ukuthi ethi phuma nje SK ngosuku ngibe seno 13 million yabo. Kodwa futhi kade ngacula ngazi ngibe no 13 million.
ngcono ke mina vele lento ya YouTube bengayi-entertain yabo ngibe ngiqala uku-entertain yabo uyabona ukuthi lo 200,000 esengukhiphile ngitshela ngento yokulima ngoba ngithi mina ngiprovela abantu abazi-low learner yabo ngibaprovela ukuthi kufanele bethi ngiyinkunzi bese ngikhipha 200,000 ngihambe ngiyobooster lapho lo 200,000 uyazi ukuthi ngikhipha 10,000 umuzi nomuzi ngifike ngithengele isalukazi ukhosi ukhisimuzi sidle salukazi ngithengele izingane ilokhu i-uniform yezikole bebonga abazali sibonga isalukazi sithi inkosi ibusise you understand should mina inkosi imbusise aba close to 50 noma 80 noma bani yabo onkosi imbusise yabo lento vele ngizothi ngibe strong leyo nto ayibona ukulima ukusiza omunye umuntu yabo and ungamshuthi ukuthi umsizile yabo ngihambe ngisiza abantu lo 200,000 lona mfowethu uNkulunkulu akawadla amandla endoda yabo ngiyangazi ngami yabo uNkulunkulu akawadla amandla endoda iyodwa into uNkulunkulu ayifunayo ufuna ukuthi mawusiza umuntu yabona okwenziwa isandla sakho sokudla esokunxele singaboni ukuthi bekwenzakalani kungabi khona i-show off ngoba waphatha amakhamera usiza umuntu uzohola ukubukwa yizwe kodwa futhi wayeka amakhamera wasiza umuntu kwaba ukwazi kwakho naye uzothola isibusiso sivela kuNkulunkulu sokuthi akwandisele lolu sizo umsize ngalelo muntu uyabona ilona nto engayifundisa kumashando uyabo ukuthi nje wasiza umuntu makwamshutha uzohola ukubukwa bazothi abantu hey cha yazi hey right igcokama sikubonile lapha hey wayisiza lezi izingane uyabona kodwa uma ngizofika ngogcokama ngifike ngisiza izingane uqhamuke yona ingane sibhala mhlawumbe emaphephini sithi sasizwa mina ningabi lokuzana abantu beqhamuka ku TikTok bethi sizwe lokuzana Dwaza Foundation yabo khona bangazana ukuthi ne foundation mina yabo ngifike ngenze le foundation leyo i-foundation ngahlahla ngiyenzela ibusiness lokuthi ngihambe ngicela imali ngayo yabo i-foundation ngiyenzele nje ukuthi ngifuna kube formal ukunikela kwami yabo uyakhumbula nje ngibona ku TikTok ivele ingane ithi i-Dwaza Foundation lapha bese nginalutho la ekhaya yafika sithengela imbhede wardrobe nani yabo ngiyakhumbula leyo nto leyazi ngiposte ngisho page lami yabo hayi khona kuphela khona ngisho umunye umfundi wangapha eMsinga owaqhamuka wayikhulisa ugogo ukhona ngikhuluma umuntu okhona khona leyo nsizwa isizogana manje yabo yasho yathi igcoka lingifundise langifundisa e-university cabanga le yansizwa ngangiyifundisa iye umlandeli wami ngangiyifundisa ngihamba ngepholo isimo sempilo kimi nami singabalansile nami ngiyiqhushelazela ngepholo ngifaka imali esikoleni ngifaka lokho ngenze nani yabo yazi yafunda yaba uthisha yaqoka ijazi yafonela uMthobisi Sithole ngathi yena umngane noMthobisi Sithole Mthobisi Sithole wangifonela wathi uMthobisi kunodaba kanje ngathi mina angiyimisela ukuthi ibhale ephepheni lelo daba kodwa ngemvume yakhe mayithi lo muntu engamsizayo ufuna kubhalwe kuzomjabulisa lakho yena ningakwenza ngemvume yakhe hayi ngami yabo so kuningi nje yabo ngihola ini wonke labantu engibasizayo abangikweleti lutho ingakho mina ngisho ngasuka umfana lapha yabo mangasuka umshovu lapha thi umshovu seyihlubuka akekho la mawuthola umshovu ihlubuka akekho akukho lapho mina engabalela khona umshovu ngithi umshovu ngakwenzelani you understand ngoba akangikweleti lutho uyabona akangikweleti lutho lesikhathi ngimsiza ngiyahola yabo uNkulunkulu uyangiholela noma ngingazi ngiholela nini yabo ngibona nje into zami neseyihamba kahle bona uqhamuka uAbita ngapha ngisavika uAbita ngapha ngisavika isponsor saAbita ukhathi ngapha ngophaqa ngathi uphaya uphaqa yabona sengivika uphaqa ngathi uphaya kakhathi ngapha ngithi ngisabheke lokho nayi dupes lapha uyabona ngena ama sponsor nani ngicela sengikhala manje ngikhalisa zisponsor sengikhalisa ama sponsor uyabona ilokho nje yabo mfowethu hayi akunankingi baba yini ni shuni
Okay, othi ngimvezele lokho. Kodwa manje baba yini ngazijwayelane kabi. Awubheke. Sesihamba. We're going to follow that up at number 8 with Mthandeni SK Paris alongside Ulwa. Uthi yabona. Ezinye indawo nje lezi ke engiwina kuzo. Ezinye indawo nje engiwina kuzo lezi. Uthi angazi. Sengifona kuthiwa hey futhi uma naku uwinile. Hey. Kuthiwa naku umfana uwinile. Amalabolo. Ezinye zeyindawo. Sticks and near Pearl. Angithi yabona ubukela. Ababuza ngini umamile ingoma abanye abantwana bakhuluma ngamalobola awakhiphi uzakalani dog holla at me. Yabona. Ezinye indawo nje ngihambe ngiwina kuzo. Uthi hamba emgaqweni. Yes, uthi hamba emgaqweni nasi isikhova ebhodini. Siwinile. Yabo ngoba siyisoda nje lapha emabhodini emgaqweni. Siwinile isikhova yabona. Uthi uvula SABC. Efisa mfana. Man uthi usathi uvula SABC ngelokho uzana. Usathi uvula SABC ngesonto lapha ntambama ngo5:30. Boom. Isikhova boom isikhova ziyinkabelelo. Siwinile kufuthi sibona sodwa yabo. Nje usibona sodwa lapho. Iwin sesiwinile yabona. Uthi hamba emgaqweni nazi Paris. Ngoba usizwa so izwa yodwa iParis sesiwinile. Yabona mabillboard yabona as long usasibona sodwa nje lapha yabo isikhova la usibona khona sisodwa sesiunombolo 1 ezintweni zeqiniso lapha yabo. Uthi yafika phesheya uSnoop Dogg avela kutshela ukuthi that's my favorite one, that's my favorite, that's my favorite artist. Yabona my favorite artist yabo. Sengwinile. Yabona as long as show ngiyedwa uSnoop Dogg le nto le iwini iyo leyo ipopo. Uthi yabona yena lapha 5 days memezela umcimbi emdlejeni. Memezela umcimbi emdlejeni ngithi ngiyasikhomba isicawu 5 days ocabanga kuvele kugcwala abantu kuthi emdlejeni. Kungaze kwenzeke umuntu lokho sesiwinile isikole. Hey abantu bangabhajethi ngisho ubudget. Hawu sesiwinile. Uyabona?